Siyabulela-ke lapha ekhaya singabawomkhabela odlomo odinangwe obelisi selengayikoma ntathu uzitwala bashidikise kanisuhleki kanishukuzikoma nanjulise siyelungela-ke lapha ekhaya umntwana lo ufiswayo abanye igama elisha lakhe sekukushumayela nathi lesingumndeni siyakwemukela ukuthi umntwana lo wethu usewumshumayeli sesingumshumayeli ekhaya. Amen. Siyazicelela ke ngomsa wonyazi ukuthi njengoba namhlanje sivuma kulomntwana ongumshumayeli aliphathe kahle ibandla
angaloni ibandla ke uthi linki ngoba nomsubhede bakhuza amen omkhulu kanti siyabona bangasho ukuthi uyabhazama mshwana balokhethe nje amen kanti usungena ehlathini siyacela kuNkulunkulu amakhabela akusingathe akwenze uqine ube indoda amadoda asemakhabeleni ame ngakuwe ukwazi ukuma phambi kwebandla siyavuma siwumndeni ukuthi usebenzele unyazi lwezulu futhi ngiyafisa ukusho kithi singamakhabela njengoba nikhona ukuthi uma ugcotshile leli bandla awusaba namfazi awusaba nama awusaba namndeni ufika uqimo ebusuku ukuthi uyafuneka esontweni kuyolokhu izinto zesonto siyakwemukela ngale mpahla nje le siyokwemukela lokho sinikela abanikazi bomuzi wasemakhabeleni ukuthi ngale mpahla siyokwemukela konke okuyobe kufanele kwenziwe umsebenzi wonyazi lwezulu amen imbuzi ke nansi ekuyiyona simukela ngayo bese bakhona nansi inkabi iy'hlanga lazizikazi iy'hlanga ibomvu-ke ngokukhona inkabi ebomvu yasemakhabeleni nayo esimukela ngayo nathi siyakumshumayela ukuthi siyamukela nathi siyavuma ukuba nomshumayeli ekhaya emakhabeleni ngaleya nkabi iy'hlanga amen sizocela ukuthi-ke sidumisele lokhu ngasebandleni sizi ukuthi lithini ibandla kodwa thina sibika nanansi intondolo naleya nkabi ey'nhlamvu ukuthi siyavuma sinomshumayeli manje ekhaya amen ngiyabingelela abangcwele bantwana benkosi nathi singabantwana basesana leso siyavuma namhlanje ukuthi umshumane wethu umkhabela ingilosi yasesana lezo ilumatha ngokuphelele amen nathi bantwana benkosi singabantwana basesana lezo simhloniphe umkhabela aphela namuthinja sothi sokulelo mhlaba nazi ukuthi la umkhabela umshumayela letebele zakanalezo indlozi zakanalezo bembathi umvikele kuzo zonke iy'khaya zasathalele ngicabangela ukubili ngale mbuzi lenkunga iyona mbuzi esizocola ngayo thina abantwana basesakanalezo amen ngaleyo nkabi emfundile zisuku angibazi leyo flathi lekonele inomhlomhlophe mhlaba sizoyinika amabhodo siyabelukela amabhodo ngale kamle engoba amen simthandele umthumeli bantwana bethu ngolwendele semushebele umhlali asikobele ngamama sonke simfanele asikobele umshumeli wethu uthele umhlaba thelele wazale amen ngaba lelo bantwana benkosi yozokudla umkhandlu wonke uqoshe ikakha ngalinye sidle sithokomane sijabule sigiye sithole ithunazi egameni lomnqazi amen yabona siyabonga
Cela umhlaba uphuthuliwe. Umhlaba Isukuthi baza abantu umkhabelo ukuthi bani. Uye cela phenduke ubabuke nala. Uyakuzama indodana kodwa-ke ngiyamzama namhlanje ukuthi ngimbize ngomkhabelo. Yini inqununo umkhabelo omdala. Kodwa-ke ngibazela bayinkinga ngiyakuzama wena. Babuke libuke ibandla uye uShumayeli wena lo. Amen. Futhi nangaba ibandla yini ukusho ibandla leli oliphethe. Amen.
ababili abantwana basenkulu ibandla lonyazi ngiyabonga emndenini waseMakhabeleni ngibonga ukushadisa ngiyavuma ngiyawufulathela umndeni ngiyawukhetha unyazi ngiyawuthatha umsebenzi kaShembe ngokunikwa amandla ngicela ukufela kuwo nginedatha la ekhaya nginedatha yaseSandaneso lapho kukhona lenkabi ebomvu eMakhabeleni nganguke ngemuva bafundisi nabavangeli la ngemuva emashoko namabhuletha awusebe dutshuka lapho isizwe zimela ngibuye ngazimnandi lapho indlela ngisekhona ngicocela khona lwangaba unyazi mangifika endlini ngithi ngiyakhumula amashoko bathatha khona ngesagila ibhanti linokumsiza ngathi bonke labo ngabathethelela ngoba kusesontweni ngaphakathi esontweni namanje futhi ngabathethelela ebushela bahlala ezulwini uma lifike unyazi ngiyibika indaba ngiphethe inkonzo kodwa nginamele ukushula ukuthi uShembe ngiyakhetha umsebenzi lutho unyazi bebethi nabedubula ngiyibamba inhlambi ngiyipithiza ukuthi ubone ubusuku ngifika nezipote ziwusebe ngikhombisa ukuthi nazi izinhlaba zokudubula ngazo awudubulekanga uma kukhona ngokufa khumbula umshumela amancane nomvangeli umyeza ngoba nanguna 2 sibheke ezulwini sengakucopela ukusho ukuthi into enjani ayishunda uma ukufa kufikile uNkulunkulu ukuthi isivalo sesizwe ekhathini isihlala phezulu wena ohamba wamehlo akho angabe sawubona umhlaba ungabe sawucabanga lwafika lapho unyazi yahamba njengenkukhu lwabehobeli lwavula insipho evala umkhathi nomhlaba laphosa phansi ngaphaphama wafela ugcobo wathi vuka mshumayeli omanyela basafika ngebhikisini ngangiphethe ukujayela izimali ukuthi bakwabiza ngasiza kanjalo kusho ukuthi uNkulunkulu wayesebenzisele umsebenzi wakhe ngiyavuma ebandleni ngiyacela phambi kwabafundisi abathunywa nabafundisi abayigodi ngicela ibandla lingahlubuki ukushaya ngicela ukulala phansi ibandla linyathele phezu kwami lihambe liyongena ezulwini ngicela ukuba umntwana kubo ibandla likaShembe libe likhulu ngibe namahlobo amancane ngibe nesisi esincane ngibe namathambo amancane ngibe nekhanda elincane noma ngilele ngicabanga ukuthi ibandla liyofika lihleli ngiyafuna kakhulu ebandleni elisemkhokheni ingane enganile elugwiliti uma ngisenza umsebenzi wesonto yangalingazi ukuthi ngimshumayele igala umshumayele nangu baba umfundisi umlungane nangu baba umfundisi umbhele ngihamba nabo kwamabhekeni kanani ibandla liyalwazi udaba uma nginayo kuyo angathi angimnaki ingane yokuthola amakuqondene ngiyabona kakhulu ebandleni laseSandaneso ngicela ukuthi kube mncane kakhulu ibandla libe likhulu mina ngibe ingane ngiyabona siyabonga hayi yokuzama ngomntanami ayokuzama kodwa khona wazi ukuthi ngahamba njengegcothiwe nesikhathi lapho ukuthi kufanele kuthandaze ungene inkonzo kuthiwe shiya kunjalo nami ngafika ekhaya bayazi abantwana basekhaya nabo umshumela bangiphethe bangikhokhobele ngitshela ekhaya nami ngifika ekhaya ngama ngenyanga kithi
ngisakana kanele ngingabanyana nje okuyikenda kunyana komganele ngathi ibaby chicken ngathi ngiphuma ekhaya akangakhodi ngahamba ngafike ngama ngenyanga thathe ngithi abami besokini athathe ngithi ngaphuma ngahamba wathi uyahamba ngathi ngiyahamba wangibuka ngadrive imoto yaphuma ngesama hamba ngathi ngisependile T44 kodwa ngihamba ngempela yini ngathi hayi ngihambile mntanami so uyasibonana nkosimayibhili ophela kanjani kunjalo ke bafundi njalo kubafundisi lapho libanda kunjalo mase futhi uyafuneka ezibeni ushiya bonke njengoba besulungisa shida yakho asisi uzoba strong alboni igama lenkosi siyabonga kakhulu kubafowethu sinabefundisi la athatha siyosho ubaba ongame ophethele ngale baba umfundisi umpele enizini bayamazi ubehamba neKatabuli kakhulu iKatabuli ke umfundisi ukhuma ingwele ndala umumbi wesona ongasekho sekuyelo phethu ubho ngale kodwa Mathenga Mkawathi ngathi umhlanga ke lapha ekhaya angazi kahle kodwa ngizoma ukuthi umhlanga lapha ekhaya sesawuthola amaswiti ayibonga Nkosi ngapha unumber 3 sinomfundisi umlungwa walapha ekhaya naye bonke abonyazi bambonile abantu kodwa mhlawumbe ngabe usaphaphisana ngoba basamazi kahle ngoba bamsana nomkhulu ukuthi uye kumfundisi umlungwana abanye bakuthe umfundisi uyahlabelela emafonini uye nizwile khona ebhasoba kodwa mlungu khona umfana umzwa eyinyosi ngathi usondele duze kwakho umzini ungoyisithathu uyosibili khona omunye Chakho hayi useNatala ngimaziyo wandwando naye uyinyosana la bayajaha kodwa baba mfana hayi ayikike baba umfundisi kwalapha ekhaya ngiyamazi sokhaya lapha ekhaya uNkonasi amen ubaba uPongo lo oseduze kwami uKatheni Ndlovu naye walapha ekhaya wabangeli ke awalapha ekhaya besisona bambangeli Ndebele okhona lapha ekhaya usevana ugxile kakhulu evana umfundisi nombangeli ubaba uDube useZimbabwe kodwa sinabo la eGoli amen abashumayeli ke ubaba uBhiko walapha ekhaya eBija wamsikanda ukumende ukushumayela ukumende lo ekhaya kithi mawe yakithi ekhaya ithembe loqala dulana liphethe ukushumayela ukumende inkosi bela ebuthi bese kuba bangokobela ecampaign phela angadala bese kokushumayeli uThisi esimamisa temple manje ngikhuluma ngesimamisa temple ke engilona ekhaya mangenzi kahle bazosho phela abaphethe bamphethe nabo ukushumayela uThisi esimamisa temple amen bese bawungiba nyamazi futhi ungiba ningi lapha ekhaya ushumayela ungiba onyazi amen ushumayela ukumete nawe usekhaya futhi kodwa futhi mningi la ekhaya ngazi noma osebeyuteketisa ngibani uthi magumeni akazi noma uteketisa noma igama lakhe ngempela ushumayela ukumete ushumayela magubane siyamazi sekubana futhi ingwele yami engiphethe umshumayelo uyikhaya enkanyezi mathiwa nje enkanyezini yabona indoda eba nenyawo ngathi zidabudabukile lana
Yabona abantu abaphathile athi leyo muntu ziyadabuka inyawo zakho ngoba usenzile ukubhalansa. Yabo. Mshumo wekhali enkanyisini. Mshumo. Shabango ematatiye sinayo lapha igoli. Oh, picture. Shop. Umshumayeli udlamuka ePhayithawa. Liyababona uMandla. Amen. Kodwa bonke abonyazi. Last behlukana nonyazi. Asisigejenele vele nekulelo. Bose kuba madoda ngesasho amashumayeli. Wawakhethala nonyazi esigejenele vele. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Sesoqhubeka nomsebenzi. Cabanga ukuthi isikhathi sesiyasondela vele ukuthi kuqale ukusetshenzwe. Ebese ke sikwazi ukwenziwa qhutsheke nomsebenzi. Sesekonzweni vele esiyoyiphela kusasa emva kwakho konke. Kodwa njengamanje ngiyaqhubeka inkonzo le ayizuvalwa. Ivalwa ngoba kuzothiwa khethi. Emva kwakho konke kuphunyulwe. Kodwa kusasa abazohamba manje inkonzo izoqala ngo-9. Amen. Amen. Koqala kuphinde umthandazo bese kuqhubeka inkonzo kusasa. Siyoqhubeka iziphelele khona. Amen. Siyabonga. Abefundisi laba ababili ngicela ukusho lo. Mfundisi uMlungwane, umfundisi uMkhwanazi base committee enkulu elomzimba wonyazi. Njengoba khona bayokureport unyazini lokhu bewumzimba wonyazi. Mfundisi uMlungwane sibanalo ecommittee, mfundisi uMkhwanazi bakhona nabanye. Bayisihlanu befundisi okwamanje namalungu ayisihlanu. Kodwa ngenhlangano sinaye umfundisi osekomitini enkulu lalapha ekhaya lonyazi lwesiZulu. Amen. Ngoba umthetho sisekelo kababa omkhulu ohlezi isihlalweni kufanele akhethe ikomiti lakhe. Ngaleso sikhathi liyoqhubeka nalo nomphelo. Amen. Siyabonga. Mina beletha ithi angiphakame ngibonge umsebenzi omkhulu kangaka owenzakala lapha eGoli namhlanje. Kungaqali kodwa kungathi kuyaqalwa ngalo. Ithi-ke iyona ndlela le esemthethweni uma ugcothiwe ebandleni ukuba wemukele ibandla nalo likwamukela. Wakwasho omunye wathi usefikile ukugijima ngokumathi kuthathanga imandla yosho abelesele lethubane athi ukuyafika lapho shona khona thole yosho leyositela njalo liyangihlehla ibandla phambi kwakho uma ungalemukelanga ibandla. Kodwa uma ulemukela ibandla uzoba yilelo yona la emhlabeni nasezulwini uyofica ikhona futhi. Manje isifundo lesi ithina abafowethu esisanda ugcoka ukuthi isende indlela esasihlalela. Ngamafushane nje ngibonga kakhulu namhlanje ukuba kwena abafundisi abangaka lapha ezweni lasele. Ngoba sibonana emhlanganweni senza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa ebesingazali kahle emakhaya. Ukuthi bafikile lapha bayasho labantu ithi mina baningi abangekho izulu linile babazile umfundisi omnyela lapha hayi ukuthi napho izulu linjena la esanganeso nje ayikho indawo oma kuyona ubhekane ulwazi ukuthi ngobe napho lisho ngiyangibone
ukuzosingathwa abafundisi bekhishwa unyazi umsebenzi okuwona okhishwa unyazi ukuthi awuzokwenziwa lusho lona ngokwalo ngomlomo wakhe kuzokukhuphuka abafundisi bebakhona nabo bejabulele ukuthi sebeyizimeno bamelwe yithina siyabonga abafundisi kungadinwa yithina uma sinimema nangelinye ilanga kukhona umsebenzi omkhulu odinga ukuba kube khona abafundisi bese siyalimema nimpile nisume kanjena nje angeke ngithi inkosi imbusise kusho unyazi ngoba sofuke nathi seyisho laphana nomlungwana ukuthi impela kade umsebenzi uhambeka ngokuqala nje inkosi isibusise nathi sithina abasegoli ukuba sibe abantu ababaluleke kangaka namhlanje na esihanjelwa ngabafundisi ngiyacabanga ukuthi-ke mhlawumbe ngizokugcina nje kubo laba abasahambele abe sikhuluma mhlawumbe sabo bonke laba abafundisi hayi bonke ngithe angunike baba wami ngithi baba wami kulungana njalo ngoba uyena ungiphethe sengiyayincengela nami kuswama sekhaya Amen, amen. Sibongela sivela kude simubelela kulelizwe laseGauteng shemba benani nonke bazalwane ebese kuthi
uThixo asenze sibe munye. Amen. Baba Shumaye namhlanje uqala ukuba umshumayi kuleli banga. Uzothi uma uhamba emhlabeni ungafiki lapho kuba khona ngoba ibandla unalo phambili. Futhi wazi Mshumayi ukuthi njengoba wakhetha nje umuntu wokuqala awuqalelana ezulwini wuwe. Funeka ube ziy'tebhiso zabo bonke labantu banyathele kuwe ngoba laba bantu uma kukhona iphutha elenziwa umuntu uma ungamtsenanga lokhu kabuza ukuthi ungamtsenanga umkhalukuthi ayenziwa athi angamtsenanga ukuthi wajula lelo sale kuthola khabe maninga semba. Siyabonga kakhulu ke bafundisi. Cabanga ukuthi isikhathi sesesivumayo. Abaphethe abashambululi bazohlambulula impahla bese kuqhubeka inkonzo yokuhlinza lesihlaba. Cabanga kunjalo bafundisi. Sizoqhubeka inkonzo manje yokuhlambulula iy'lwane impahla lezi bese yakhala kuyasetshenzwa amawala nangakho. Kodwa ngiyacabanga ukuthi-ke amalaphu akhona sizobona ibandla-ke senabuyela-ke endaweni kodwa alihambi ibandla, okay? Ibandla alihambi. Umkhokheli lo owakithi meseni angingathi njalo ngembandlululi asizi. Kodwa kekuthi noma kukhulunywa phela endlini thina esesikhuluma endlini bese kuthi ekugcineni kuthiwa kuthini noma ebese ngize ngimukele lutho besithi thina masethini bekukanjani bese sithi hhayi ngiyakuzwa emama kodwa ngesandla lesibuke kanti sosebenzisa lona lendaba. Njengoba-ke kuthiwe uma yehlula amadoda iyabika. Ubani wazi ukuthi ibikwa kuba? Ibikwa kubo lapho. Yabona basihlula amadoda ababili uhluleka. Abayikhuphe emhlabeni abayikankanye ihlule bese bhayi ukuthi amadoda kuyabili. Sekholeliwe ngalesi lezinani. Kuyobikwa kona kumama siyikile. Bese beyixazulule kalula. Bakhulu abantu. Badinga ukuhlonishwa. Bafuna ukuganiswa kahle ngoba ngaro kanisini kahle amakhosi bese ufaka ukasi amakhosi kodwa kasi amakhulu amakhosi ngoba nenkosi esizobika ephalamangalafi la ayinto sesizina hayi ba dukhulu yebo. Iloko futhi sikushoyo sona kakhulu nemokelile befundisi bonyazi lapha ekhaya yendlela esulwini. Hayi bese semdalazwe ukuthi hayi ngicabela ethanda kodwa ke sobe sixoxa ngelila ale ingalo xoxayo. Amen. Siyabonga. Besa baze basiphathela nogamo ushanyakelwa kithi kuhlelo. Wena uhlala kwashumayela lapha abaphuma kwamhla kuyalingana. Ngibona namakhokheli laphayana ngathi sigcwele incwadi manje ngathi ku-DJ ukuthi usefikile ozosiphathela lo msebenzi. Yikho phela ukufundisa uliva ngengoma bekufanele ukuthi kube khona ngishoyo ngenzela ukuthi aqhubeke aze aqhamuke nangiseqhamukile intamba sesizoba kuyena ku-DJ ozwayele uphatha umcimbi la kuleli lakithi eGauteng uma inje siye sinikeze umvangeli wethu osihlalo. Amen. Siyabonga-ke nabo bonke-ke ngasabashongo ukuthi ngobani sengiphawule nje
Semphawule luhlanya lwakithi phela uPawukamo lwasekuseni luzana lenta isuthi enye iy'tukuthwane phela ey'nkulu. Abafundisi ngemva kakhulu ngoba abantu abakhulu kabi, kodwa ngibona beze bonke njena kukhona nequality. Yabona uma kuthiwa iquality kukhulunywa ngomfundisi impela osemqoka impela okuthiwa iquality. Iquality akuyona upoma ukhamane into esheshe iphupha uma uyigqokile. Iquality wash and wear. Abafundisi esinabo la ngibabonile izolo kade sinabo la sisho ukuthi obani nabanye bebengekho bayazi noma kuthiwa uyabona umsebenzi omkhulu owenze uma siye eKenani. Namhlanje siwubambe ngezandla, sibambe iKenani ngezandla, bonke abaye besihole balapha impela ngisho amaphondo naka ningathinte ngesandla nje. Yiwo amaphondo lawa asiholayo uma siye eKenani, ayibo inkosi. Yebo kuzofika ke umlungu omnyama. Umlungu omnyama ngale uyethu washayela isolo la izolo konyakazi isasa kwaze kwehlanjikwa esishayela isolo la izolo samnandi kakhulu kabi. Ngiyababonga abafundisi benkosi, ngibabonga bonke babalulekile impela. Awukhona nje uMathenjwa phela ukuhlanya phela olusemthethweni nje. uMathenjwa ubona umuntu ekhuluma nje ayibeke inkahlekise, amfuni ukuyagatsheni ugatsheni olangempela-ke uyolinikwa inkonzo ehomisi luhlekisa abantu bonyazi. Mayefuna nje ebona si-serious nje unyazi velele ukuthi ugatsheni akaphathi inkonzo. Uzobona umsholo-ke lapho wonke umuntu ngishushanya lusula amafinyini ahleke eseyiphethe kitaza abantu bonke emhlanganweni. Kusho ukuthi ngiphethe iy'ngwazi zonke ngize iy'ngwazi lezi ngiy'phethe lapha ayibonge inkonzo. Kuye kuthiwa-ke ngishilo ngathi umfundisi ulindwa ngeculo sefikile usihlalo ozungena oyesilide kulo msebenzi onjena. Ngijabula kakhulu-ke ngoba sefikile unomsebenzi onzima nje wakhaya ewenze. Uthola ukuthi sesilindele manje athi kulahleke iy'nkomo. Lo muntu usafuna iy'nkomo ehlathini nesodwa yayibona loo nto leyo. Manje ngiyajabula-ke ngoba yitholakele iy'nkomo usihlalo wethu nangu sefikile. Ayikho inkinga-ke kusho umsonzi uhamba kahle-ke eManazaretha. Amen. Asimlindeke manje simlinde impela ngengoma. Angazi ukuthi ubani ungasihlabela ingoma ekahle mnandi nje impela eke simlinde ngayo. Uhlanya lwesonto kamo awusondele uhlabelele, sondela la eduze nje wenzele kuze kufike umvangeli. Hamba la eduze kamo uhlanya lwesonto kwenze ukuthi singeniswe manje usihlalo wethu khona ezowenza umsebenzi lo adume ngawo lapha. Uyaphisha umpoko thatha nanku wami ushanya sondela lapha. Uyabona umono wamamemeza ushanya ekuseni lapha kusukele isuke ingakavalwa leyo nhlangano. Amen. Unje ilolunya DJ akekho kunjenjenje sesiphumile esontweni Manazaretha sesingena emcimbini. uDJ asinaye sibahle sinje ilolunyazi
abela beduzana umshumayeli wethu umkhabela ebese ya silungiselele amnazarethe wakho ojwayelekile ngoba vele sokukhumula lo osoda ngawo alright ayikho inkinga necansi lakho nje ohlala kulona kodwa sokususa kulona kungekudala ayibongi Nkosi. Siyalungisa kuzoqala thina njengomndeni simembese simqokise ebese kuthi ibandla libe lilunga nalo liba sendleleni yokuthi kufanele ke manje lizomembesa bengichazile ngayizolo ukuthi yini kufanele beze nayo bayiphathe njengebandla nathi khona sobe sikuphethe njengebandla fanele qale thina kuqala siwumndeni emva kwalokho yobe sekungena ke izipho abaphethe imali abaphethe yonke into kodwa njengamanje inkonzo engenayo ngicabanga ukuthi ezongena ukuthi ake sikhulume ngayo ehlezi nje la sikhulume ngayo ukuthi ungubani simnike ngomakoti uyafika fanele simiyale qha ibandla liphathwa kanjani ngethemba ingole zami zikhona fanele simiyale simnikeze umthetho ukuthi la eShumayeli land uphathwa kanjani kusetshenzwa kanjani bayezwa bangcwele uyagijima uyaphuthuma fanele bela kuthina baShumayeli ngokusheshsha nje fanele aphuthume abela baShumayeli ngoba le ithamsanqa le mama ngisuka lapha eConnect ngibuza ngithi ubani osedlulile kulena angathi ngacishe kweminyaka bathi ngizodala inkinga ngisale sengiyeke ngizoxisile usudlulile inkulu uyangibuka udlamulo yebo njalo askisi phephisana hayi khona kufanele simlungise semthethweni ngokomthetho sisekelo wesonto kufanele uma ugcotshwa uba umshumayeli gcotshwa uba umkhokheli ngaqala njalo ngabonga ngingacabanga ukuthi ngicashe ngiyabona nihobile ngaqala nangabantu osedlulile ubani laba bambisana uthe umfundisi izolo umuntu angaphezulu wasikwetha ngadlala kodwa ngokomthetho sisekelo uma kuleli bandla ugcotshwa ukwemukela ibandla kwaqala ngesikhathi senyanga yezulu ngoba kukhona indoda eyathi ibone uyise ethi umemeza inkonzo yahambe umshumayeli wathi umemeza inkonzo uyise abantu bahlehla yathi yamemeza abantu bahlehla yathi sondela kubona bahlehla impela baqhela yazi yahlupheka le ndoda kakhulu yagcina iyodwa ithi mntanami hamba ungiyele enkosini yonginikelela ukuthi angazi kwenze njani la ngikhona ngahamba ngomshumayeli emhlabeni kodwa la ngikhona anginalo ibandla alingifuni akusondeli kimi yayisithi inyanga yezulu wayelemukelile yini ibandla mayihamba emhlabeni cha baba hayi kanjani wayesethi ibandla limukelwa kufanele umshumayeli ethulwe ebandleni alemukele nalo limemukele khona beyohlangana nakwelisayo yaqala lapha indaba yokwemukela ibandla yathi mase kwenziwe baba senze njani okwinto ayingekho senze njani wathi uthatha imbuzi ayinayo empeleni
athi ngiyalimukela ibandla nebandla likhipha imbuzi bese lithi nathi siyamemukela umshumayeli. Sebeshadisiwe umshumayeli nebandla, umkhokheli nebandla. Ngoba umkhokheli obesathe u14 angena amakhosikazi athi asikwazi thina. Uyangena 14 amakhosikazi athi amakhosikazi hayi asikwazi. Wakwathini kuthini? Ngoba nihlanganisanga emhlabeni bayezwa bangcwele. Manje ke kusemthethweni kufanele mawuqeda ukugcotshwa in 3 months time ingapheli ungakwenzanga. Bathe ngizodala inkinga angabe ngisabuka-ke ngala angicimezeke ngithi okungcono kodwa khona 3 months time ugcotshiwe fanele umukele ibandla ebese uqhubeka noma umshumayeli noma umvangeli noma umfundisi. Uma ugcotshwa lana-ke ziba ningi izitebhisi. Qala ebushumayelini ulumukele ibandla lobushumayeli, ube umvangeli ulemukele ibandla, wemukela amabandla ngoba umvangeli umukela amabandla, wemukela amabandla ebuvangelini. Ube umfundisi wemukela amabandla. Uyabona ugcine inkomo sezibe zathi ntathu nyana nembuzi zantathu. Uma ufelile ngiyazama njalo befundisi, ngiyazama njalo kodwa ngizama ingqondo zami ngenxa uma wehlulekile ukumukela ibandla emshumayelini, wahluleka ukumukela ibandla evangelini, wazolimukela sewumfundisi, kufanele kube khona imbuzi yomshumayeli, kube khona imbuzi yobuvangeli, kube khona imbuzi ebufundisini nenkomo yakhona. Okungcono sesiqishile lodwa kodwa khona inkomo nembuzi, inkomo nembuzi, inkomo nembuzi. Nebandla liza kanjalo. Uma ugcotshiwe kunethempeli elikuhostayo, khuluma anokezwakala ngisho ngiyazama njalo. Imvamsa kuba khona ithempeli elikuhostayo elikuphethe ozalelwe kulona kuzoba umshumayeli. Lelo thempeli liyokuhosta impilo yakho yonke uze uhambe emhlabeni, likuhosta. Noma usumfundisi unamabandla khona ithempeli lakuzala. Lelo thempeli lelo lihosta yakho, liyakuphatha, ilona eliyomemeza abantu lithi hawu nangu umntwana wethu umukela amabandla, bese likhipha bese elekelela amabandla wonke athenge leyo nkomo nembuzi. Bayezwa bangcwele ngiyazama njalo kodwa-ke hayi ukuthi ngizama ingqondo zami zingiphethe lezi ngiqoqobele phela. Ngiyabonga kakhulu bafowethu ukuthi sibe khona mayifika ubhuti ehlala lapha kwabashumayeli, fanele bamsingathe abashumayeli ngoba uzelwe izama phakathi mkhulu ngoba uyazalwa namhlanje bazokufudumeza nje ozalweni bese ngidlulisela kobaba basa sivuleke manje inkonzo yalo mcimbi ngokusemthethweni. Amen. Ba mfundisi.
samanda kamanasa agi Baba, Nkosi yamakhosi, Nkosi yezulu nomhlaba, silapha Nkosi yamakhosi nasilwezulu esandanesho. Naba Nkosi abantwana bakho sebebuthene kulo mcimbi Nkosi sozoqala okumukela Nkosi umshumayeli emukela ibandla nebandla lemukela. Sicela wena Nkosi yamakhosi, wena wawukhona imando namlo sakhona, wonke amandla angawakho. Sicela Nkosi umoya wakho ube khona Nkosi phakathi kwethu, ungene Nkosi enhlizweni zethu sonke, sibe munye, sibe ibumba likaSamandla, sibheke wena kuphela nazilezulu, simoyizele njengoba Nkosi usithanda. Nathi Nkosi yamakhosi sithela umoya wokuthandana, sibe munye, ukuthi Nkosi abagcotshwa ababekiwe phambi kwethu lapha ezweni laseGauteng. Sicela Nkosi abantu baseGauteng bababheke, babathande, noma nathi nomoya ongabathandi. Sicela manje ukususa konke lelo cashazelo emnyama, ufake Nkosi elimhlophe, ngoba wena Nkosi wamdala wadala inhliziyo nemoya yabantu. Sicela konke lokho kuboshwe ngepande elilodwa lenkosi enkulu uShembe. Sesiyawuvula manje ukusebenze. Sicela Nkosi wena uvula unazilezulu, uqaleni kuzobe sekuthetheni, kube nokuthula nokubombisana, amukele kazive umshumayeli phakathi komhlaba nembeleko, simmeme sonke Nkosi sibe munye naye. Sicela kwenze lonke isandla senkosi enkulu uShembe unazilezulu manje sibe phakathi. Amen. Manazareta intambo seziwozoqhuba umsebenzi sezingangaye manje, siyamnika igunya lokuthi awuqhube njengoba shumayela uncube lo enqabeni thempele eThekwini. Amen. Ngisukuma-ke nokubingelela obaba befundisi benkosi, obaba abavangeli bakaThixo unyazi lwezulu, obaba abashumayeli, ozakwabo bakaSingaye, omama bakhokheli, ibandla lonke laseGauteng namaphethelo. Amen. Umsebenzi-ke ubaba usihlalo uthe uyabuya, ngibambele yena. Ubaba umshumayeli walapha ekhaya angazi kuqondaniswe yini, ngoba sagcotshwa naye langa linye. Amen. Mhla ngigcotshwa nje mina sagcotshwa naye langa linye. Umuzi kwakusendaba zimnandi, unyaka ngiwusho bazongasihloniphi masike sabatshela unyaka.
bazothi siyafika efieldini bazongasihloniphi ngicela ungawusho unyaka kodwa wena sesineminyaka nje uyabala nje impela uphume kule sandla uwelele kulesi usiqede ukuyo uzoqala ngapha sesinesikhathi impela nje sagcotshwa ngicela ke ukwethula obaba abefundisi benkosi unyazi lwezulu esinabo ngoba ayikho into ebaluleke njengokuthi umazi umfundisi kuleli bandla ukuthi lo mfundisi umfundisi ubani ngoba kuke kwafika isikhathi lapha khona kuthiwa umuntu owabhabhadiswa umfundisi owaphephukayo kumele abuyele emanzini angithi nakuzwa lokho kubalulekile ukuthi mawukholwa kuleli bandla lenkosi unyazi lwezulu ubaza abefundisi bakuleli sonto lapha sinobaba umfundisi ngizocela kubaba ngenkulu nje inhlonipho nokuzithoba ubaba mangimbiza aphakamise isandla senomaka ke nanhla isuthi ngeyingubo abayigqokile ngoba baniflathele omama abazobabona kahle namakhosazana soqala ngobaba umfundisi umlungu nange phakamisa isandla baba umfundisi umlungwana amen size kubaba umfundisi ubaba umfundisi umlungwana wasemntuba lapha ephathiswa khona umsebenzi kaNkulunkulu amen size kubaba umfundisi uNdlovu wangapha esiphesihle emsinga amen lapha uNkulunkulu embeke khona wathi akaluse umsebenzi wakhe uJehova unyazi lwezulu size kubaba umfundisi uMbhele wangapha nangesukuma baba umfundisi uMbhele wangapha eJolvet impondo lakithi leli size kubaba umfundisi baba umfundisi uSimelane ngapha eDumbe amen lapho uNkulunkulu ethe ucela umlusele khona umsebenzi wakhe size kubaba umfundisi uMathenjwa nange phakamisa isandla lapha uNkulunkulu embeke wathi akamlusele umsebenzi wakhe eNanda noMaphethelo amen bese siza kubaba uSokhaya baba umfundisi uMkhwanasi okuyena uNkulunkulu athe akaluse umsebenzi wakhe lapha eGauteng amen bese ngidlula yebo baba abavangeli ngiqale phezulu ngishona ezantsi sinobaba umvangeli uMabaso kubhala ukuthi lapha Sandanezo ubaba umvangeli uMabaso nangu baba ephakamisa isandla sibe nobaba umvangeli uDube eZimbabwe nangu baba ephakamisa isandla Mathebelele nenlot ngizoyilumula mina ngumZulu Mathebelele not usho njalo baba sesiphakamisile isandla sibe nobaba umvangeli uNdebele wasevali nange phakamisa isandla baba ke umvangeli uDlomile uBhuni naye asiphakamisa isandla niyibona naye iphakamisa isandla sibe nobaba seqele kobaba abashumayeli abagadi bamathempeli sinobaba umshumayeli uDlamuka wasePantown eThekwini osihlalo wesekhetha yasePantown osihlalo laba bakhunywa ngosihlalo
into esemthethweni leyo osihlalo ningethuki mangimethula ngithi usihlalo nje osihlalo bakhona nami nginosihlalo wami ongiphethe eThekwini umshumayeli uSibiya akekho umshumayeli ongenaye usihlalo omphethe usihlalo abashumayeli makukhona umshumayeli onjalo ekunezinto eziningi ezizomeqa makukhona nje umshumayeli ongenayo usihlalo wakhe kulowo sekhethe asebenza kuyo kunezinto eziningi eziyomeqa sibe nobaba umshumayeli uDlamini ngizoyiluma ulimuke lezi zinto ezibhalwe la uFantown bhalwe kanjalo Cape Town Fantown into enjalo ba umshumayeli uDlamini kodwa uyazazi phakamisa baba kube nobaba umshumayeli uNgcolosi Sandanezwe kube nobaba umshumayeli uGumede wasehlanganani kube nobaba umshumayeli uMbatha Sandanezwe baba umshumayeli uZwane wasebahawukele baba umshumayeli uShabangu wasematatele baba umshumayeli uZikhali enkanyezini baba umshumayeli uThelezi esimamisa bazokwamukela uzakwabo labashumayeli baba umshumayeli uGumede eMutha baba umshumayeli uNgiba okwamaphumulo eNyazini Seqe Swelele omama bakhokheli mkhumbuzeni ngoba baba umshumayeli uMagubane enkanyisweni emahlabathini olundo lumahleli ubaba umshumayeli uZikalala waseSoweto baba umshumayeli uMnquhe Madondo waseGrassmere baba umshumayeli uVilakazi waseNkazimulweni Swelele ubaba umshumayeli uSingaye uMkhabela waseSandanezwe bazibonakala labafana laba baphethe isystem niyazwa mase kumenyeza uMkhabela ukuthi benze njani asibone nabashumayeli omama bakhokheli ngaphesheya ekubona uNkulunkulu asigadise nabo bathempele umama umkhokheli uMamncwama walapho ekhaya eSandanezwe umama umkhokheli uMaduna eVukani Thempele kubhalwa nokuthi Manaza umama umkhokheli uMkhabela eSenamile umama umkhokheli uMambatha wasebahawukele umama umkhokheli Sidlathi waseLindelani kuzoba umama umkhokheli Madumakude waseVumelani khona ngambizana bantwana benkosi sisemcimbini asikho esontweni bike esikuwo ubucayi kakhulu bantwana baseSandanezwe before ngiqale lolu hlelo angikusho lokhu ngoba kwenzeka ngakithi eNdwedwe Nkosi inyanga yezulu ibiza umfundisi uMngomezulu mfundisi iliphi ithempeli la yakhomba nje kanti khombe endoda khombe ngathi khombe emzinyathi iliphi ithempeli la ekade limukela umkhokheli nomshumayeli wathi umfundisi uMngomezulu
baba ngisazobuza umfundisi uMabaso ngoba ngike ngezwe ethuke waya eNdwedwe lapho bekumenkwelwa khona umkhokheli nomshumayeli. Yabuza inkosi yathi uphi umfundisi kuMabaso wasemaphepheteni? Waye uthisha omkhulu esikoleni ezikhulu, waye ngekho. Inkosi yayimbuza phakathi nezinsuku umfundisi uMngumezulu. Yathi mayesefikile uze naye kini. Mayesefika ubaba umfundisi uMabaso sebeye inkosini inyanga ezulu benomfundisi uMngumezulu. Iyafika inkosi yabuza ukuthi liphi itempele ekade limukela umkhokheli nomshumayeli. Useyachaza ke ubaba umfundisi, sibheka isandla inkosi inyanga yezulu ibheka igama le tempele elikade limukela umshumayeli nomkhokheli. Ithi inkosi kade kubulewe izinkomo. Sazi ngiba nangubaba umshumayeli ungiba emcele sazi ngiba. Isithi inkosi kade kubulewe izinkomo nezimbuzi. Kwenziwa lo mcimbi wokushadiswa kaMshumayeli, eshadiswa nebandla, kushadiswa nomkhokheli, eshadiswa nebandla. Kwabulawa inkomo nezimbuzi. Nansi ke imphefumulo yalezo nkomo nezimbuzi lapha kade ifikile izomangala. Ngifisa nilalelisise kuleyo ndawana abantu basesanda nezwe. Lezi mbuzi nenkomo zithi, baba sibulewe thina egameni lokuba sigcina umcimbi phakathi kaMshumayeli nebandla, phakathi kaMkhokheli nebandla. Ngoba lento iyahlangana, uMshumayeli njengoba enza lo mcimbi nje kunenkomo aqhamuka nayo nebandla linenkomo kuhlangana phakathi. Amen. Ithi inkosi ziyamangala lezi zilwane. Zithi kwenziwe ngathi umcimbi kwahlanganiswa abantu, kanti phakathi kwalabo bantu khona bangakaze babamukela uMshumayeli mhla egcotshwa. Kodwa mayesemukelwa sebenikelile nabo. Phindela umva umfundisi uyabaqoqa uthi ngiyabacela ukuba beze lapha. Ngizwele ubaba uhlalo, ubaba umvangeli uDlomo ekhuluma ukuthi kusazokhishwa nanemali. Uma uzazi ukuthi uMshumayeli njengoba namhlanje ngoba inkinga nansi sekubulawe umphefumulo. Lo mphefumulo sobulewe walezi inkomo nalezi imbuzi. Kunala uzofika ume khona ulinde wena. Uma ukhona lapha etempeleni unikela kuthengwa lezi inkomo nalezi imbuzi, kanti uMshumayeli awumamelanga, awuphili ngaphakathi ngawe, ngeke udlule la kuyobe kumkhona lemphefumulo yalezi inkomo zalenyama oyibonayo. Usungenasono, usungcwele phambi kaShembe, usungenaso isono, sewuhamba usweka, ngeke udlule la kuyobe kumkhona lemphefumulo yalezi inkomo. Yilo kithuba uma uhlalo ukhulume ngemali, ukhipha imali, uthi namhlanje noma wakhulumela kuyo kuzwe wena wedwa, uthi namhlanje ngoba lo Mshumayeli useze washadiswa naleli bandla, ngicela ke ngisale nami sengimvuma. Amen. Kukhona abantu abahlala unyazi bengalithandi, bahlenge baqhuqubela, sebasala sebelivuma noma bengalithandi. Yibo labo abahluphayo esontweni ukuthi makuthiwa kiwele bona bayile. Cha bengithi angihlephule nje kulowo ndawo. Amen. Khona mhlambe eyokumsiza bantwana benkosi, cha angikwazi ukuqhubeka. Usihlalo usakhulume ngendaba yomndeni, zocela ukubuyisela kuyena ubaba usihlalo ayifinishe le ndaba yomndeni, ngoba usihlalo futhi umvangeli futhi uDlomo. Hayi angiyiqonde kahle lento. Waphela umcimbi njengoba kwakaDlomo nje befuna dedele thina oncubo.
baba sihlalo. Amen bangcwe. Cha hayi kuphelele nje. Akushodi lutho, akujike lutho. Njengoba esho nje angiyakudedela mfana, uzoliphatha nje uhlelo iqwaqwade mfana. Yakuzama. Nomndeni uyayilungisa, nebandla liyayilungisa. Socela ukuthi umphathi ohlelo aselekelele kungene izikhulumi nje. Ziyale esehleli lapha njengomakoti zimtshele ukuthi yini ibandla. Socela ukudlulisela kubaba umfundisi Mkhonazi athethe izikhulumi. Manazaretha ingcwele lapha namhlanje yena umshumayeli Mkhabela uthatha ngokusemthethweni umsebenzi wokuba sebandleni alide ibandla. Umshumayeli umuntu wabantu, umuntu oba umshumayeli kube umuntu wabantu, uphethe yonke inhloko yabantu abakhona ethempeleni, abahluphayo ethempeleni baphethwe umshumayeli, abenza kahle baphethwe umshumayeli. Ufanele kube umuntu obekezelayo umshumayeli, ebekezelele bonke inhloko yabantu. Khona abantu abenza kancane noma kusetshenzwa noma kwenziwa nokhulunywa anambuzele nje. Umshumayeli akumelanga amphelele inhliziyo lo muntu lo, kufanele amnikeze isikhathi. Umshumayeli ethempeleni nguyena ufunti azi bonke abaphathi baleli bandla abasemthethweni. Uyabazi bonke abasemthethweni kusukela ekuseni kuze emabandleni onke akhona onyazi. Uthi abafundisi bonyazi yilaba nabavangeli bonyazi yilaba. Khona kuzokwenzeka ukuthi ethempeleni lapha aphethe khona ufike umfundisi oshisayo oyilahle ebese memukela useshayisileka kasekho emthethweni. Umuntu omshumayeli kufanele azi ngempela abaphathi abamphethe ukuthi baphi, asheshe abone ukuthi yabona-ke lo asinayeke lo, anginawo umphathi onje eniwe ephephisa ibandla. Ngoba ibandla umaleke lasonta nomphathi ongekho phakathi kwalo, kusho ukuthi umshumayeli naye akekho phakathi kwebandla, kusho ukuthi nalelo bandla sesenkingeni yokuthi lithathwa njengamaphekula. Umshumayeli umuntu obhekelela ibandla nabantu abangaphambi kwakhe. Unyazi isikhathi namhlanje abantu abaningi ebebeqhuba befuna ukubona ehlulwayo ukuthi yiphi ehlulwayo. Thina lapho onyazini, thina lapha onyazini asinayo inkinga thina. Olwethu unyazi bangasho noma yini abafuna ukuyisho abakahulumeni, kodwa thina sinonyazi lwethu. Ayibonge Nkosi. Uyathanda awuthandi unyazi lwethu, thina sithi uNkulunkulu. Lapho esikhona phansi kwezihlahla sivokha nalo ukuthi sithi kuzothiwani uwinini unyazi uma kwenziwani, ngoba thina siphansi kwezihlahla sihlezi nonyazi. Sikhululekile siphansi kwezihlahla, umnandi kuhle phansi kwezihlahla. Khona lapho lapho unyazi olusiholele khona sihlezi nalo. Manje asinayo ukuthi inkwakwa yewini, iwini ayikho. Thina intanto sinayo ukuba sibe nonyazi nje kuphela. Umshumayeli umuntu ofuna kube umuntu okhaliphile, obhekelela ibandla ukuthi lingangene enkingeni zokuthiwe selingamaphekula, ngoba sebehlanganyele umsebenzi okanye nomfundisi osehlathini, okanye nomvangeli osehlathini, okanye nomshumayeli osehlathini. Kufanele azi kahle umshumayeli ukuthi
yibaphi abantu abangaphambili kwabantu okuyibona okufanele bebe ngaphambi kwaleli bandla. Lawo mazwi lawo amazwi aqinile, futhi umshumayeli wala ekhaya ufanele ukuthi impela ayithobe ngempela, ngoba ngisho kuhanjwa kuyiwe eKhenani useceleni laphaya eliphatha ubungcwele, ukuleli iqele labashumayeli eliphatha ubungcwele, okufanele ukuthi ngempela njengoba ephatha ubungcwele njena ahlale njalo engebe ngosoleka. Manje-ke bengishilo-ke nami ngizodlulisela kwabanye ngoba kuthiwa mangikhulume, bengithulela ukuvula mhlawumbe kwamukela ukuthi namukelekile nonke kulo msebenzi. Siyajabula futhi ukuthi nifike nawe ngakaze ngubone njengoba ngiguqile njena. Ngiyakuthokozela ukuthi ufike ngoba uzokwazi lo msebenzi ube muhle. Unyazi oluthele umsebenzi lufuna ube muhle, lwakhipha abafundisi abangaka ukuthi abeze la lo msebenzi ube muhle. Nami ngigqugquzela lokho-ke ukuthi asingaphoqi unyazi, kuthiwa kukhona umuntu osephoqekile kulo msebenzi wonyazi, ngoba unyazi ulo uNkulunkulu phakathi kwethu. Mphathi wohlelo anginikeze umbhobho udlulisele kwabanye ufanele bekhulume, mhlawumbe sengeqisile njalo ukuthi ningixolele ngineyisini. Uyazi umuntu oneyisini impela uphume yena obe engasathandi ukuthi uphume. Amen. Sengilingisa umathendwa nami. Asibonge kwa umfundisi walapha ekhaya. Ngicabanga ukuthi ubaba usihlalo njengoba ethe kulunga umndeni, emva kwemndeni socela ibandla lalapha ekhaya nalezi zinto engizoyibala akabi isipho sebandla laseSanganezwe, kuse izinto zokuqala lezo engizoyibala. Cela umgcini mafa wethempeli lalapha ekhaya athike phansi lezi zinto engizoyibala. 1, kufuneka beze nesiqephu sokusonda esindlalwe ithawuni elikhulu. Okwesibili, kuzisihlabelelo neBhayibheli phezu kwesiqephu. Okwesithathu, kuze umbhoko umshumayeli azohamba ethandazela ngalo bonke laba bantu abaphethe. Libekwe eceleni kwesiqephu bese singena emzimbeni. Kube isikhwama sokuphatha iminikelo, imphefumulo yalaba bantu balapha ekhaya. Sesibona isimanga lapha ebuhleni sekuthiwa khanjiswa amagula, khamu umshumayeli ephethe iminikelo ngoplastiki, ngoshekers bashumayeli. Iminikelo iphathwa ngoshekers. Khamu wenza umnikelo umshumayeli usephethe singakisi isiqilili ngoshekers. Imphefumulo yabantu ayiphathe ngoshekers. Iminikelo iphathwa ngesikhwama, umgcotshwa asithengelwe ithempeli aligcotshelwe. Amen bashumayeli. Kawukho amen bashumayeli. Bese singena emzimbeni kamshumayeli. Ibandla laseSanganezwe ngizocela nilungise isheti elimhlophe leSabatha. Awugqoki isheti lingekho ivesti ngaphansi. Ibandla laseSanganezwe lize nomNazaretha weSabatha webushumayeli, lize nomNazaretha kaVukanathi webushumayeli. Ibandla lize nomqhele kamshumayeli. Lezi zinto mazingekho, usikhwama okuyena ophatha imali lapha ekhaya uzofa ukhokha, ngoba imini engizoshinani lalezi zinto, hayi yena. Mangithi umphele mawungekho, impela iyabiza manje. Mangithi akeze no 5,000 kodwa ukuthi awukhuluma
nanabo emathenjwa bakhipha u-5,000 cash ayobeka lapha phambi kwamshumayeli. Nkosi nami ungingwe wakho. Lezi zinto engiyibalayo libandla laseSandanezwe noma ngakuthiwa nayo nayithengela umshumayeli nami ngayithengi mhla emukelwa mhla eshada nami. Njengoba seshada nami nje ziyafuneka bezihlalela phambi kwabo. Nami ngithenga nje njengomshumayeli. Bandla laseNqabeni alikabangemukeli. Kodwa zonke lezi zinto engiyibalayo selamthembela zona. Mhla selingemukela sengishilo uzakwethu. Mhla lingemukela lengithembela lezi zinto uyozokukhulu. Yazi lwami ngibambe wemesa ngangina idemula asike nkonzo ngoba ngingenyama semtimbeni wemesa ngangina ali abashumayeli abakhokheli abavangeli ababona nabo mvangela umavusi laba nabakhokheli ngaphesheya nabashumayeli nabo emthiyane bamukelekile nabo kulo mcimbi. Amen. Socela ke manje silungise igubhu nembomu nemtshino nemqangala nako konke okukhala kahle ebese abashumayeli bonke la bayela bafike bamngungu umshumayeli bese bevuma ingoma nebandla elinye eliphumelelayo bavuma ingoma yaseNazaretha ekukhala isigubhu ukukhala imbomu ukukhala umqangala bamlethela ngoba sezoqala manje before siqala nje sikhuluma ngaye kodwa kufanele simlande lapho ngoba simazi uqashe kuphi. Funa baselekelela abashumayeli ayibonge Nkosi. Zikhona igubhu lapha ekhaya. Oh, bathi zikhona igubhu yona imbomu neyodwa ikhona. Vele uma wayekashaya isigubhu lesi samanzi mase efuna ukungenisa u14 eyedwa ahamba ohlala yedwa lapha ehlathini eshaya isigubhu samanzi asine yedwa asilungiseni-ke bafowethu Dlakusuthi akusheshe nabo bashumayeli angazi ngizomthola kubushumayeli kodwa hambani nimthola nize naye phila nize naye phila ya hambani nize naye phila nimlande nize naye la nebandla libe khona kali imbomu kali isigubhu nawo baba ngale bamlethe bazobeka thina sizohamba nonyazi thina sizohamba
asisho isibuthi. Qala mfana. Ozanga shumayo ozanga ixesha lomubili sohlala kancane bomama bazobona. Usihlalo esiphethe na uhlelo utakuqhubeke izikhulumi asihlale phansi bantwana benkosi baba uMshumayeli esefikile sehlalisiwe phansi uzoqala ozokhulumela abashumayeli umzuzu emibili naye kube nezo ozodlulisa banginike baba uMshumayeli umbatha baba uMshumayeli umbatha akhulumele obaba abashumayeli. Stella open ama-ribbon ubumsima khona banginika ama-ribbon lapha ezansi bebaphethe amaningi ama-ribbon lokhu okubomvu esikufakile okukhomba uthanda yibo Nkosi uyabona lokhu esikufakile kukhomba ukuthi umthetho wathi sinalo nje uthando kodwa abakhokheli bakufakile futhi kuningi ngobakhokheli noMshumayeli wala ekhaya umkhabela
namhlanje umukela ibandla naye kuyamukela. Ngifuna ukubonga ukuba uNkulunkulu maNazaretha ala ekhaya. Lonke okwenzekile la ekhaya esibusise kakhulu. Kokheli Mamncwanga angalahleki. Kokheli Mamncwanga angalahleki. Siyazi noma bekhuluma la ekhaya bathi lokho kwenzeka la ekhaya akujwayelekile. Abaningi azange beze bekwenze. Abaningi kunzima ukuthi bekwenze.